Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi subscribe kule channel and uphinde uclick ibell for ama notification. So ivideo namhlanje ngizokhuluma indaba ethinta uPutin naye uNjinji. Sigcine simbonile ukuthubana uPutin athi lokho ekukhulunywa ngaye singamboni. Sibonile ukuthi uPutin umthambisi lo osebenzisana naye ugabisile. So sibese sichecka ama teasers Uzalo into emele silindele between uPutin naye uNjinji. Sitholile ukuthi uPutin uzoqhubeka ehluphe ifemela amagwaza. Uzothi makusenjalo kunomaswazi uzoqasha inkaba ukuthi ibulale yena uPutin. Yena kunjinji impela uzoba buthakathaka emzimbeni and uzohambe ufuna usizo kuMamlambo. Mamlambo kuyabuya kuZalo. Abantu abaningi impela trend bakho uthi abantu abaningi kade lokho bebuza ukuthi ubuya nini. Next week impela uzovela kuZalo uzolapha yena uNjinji. Iplan kaNomaswazi ukuthi ibula uPutin izohluleka. Lezi inkaba zobe iqashile izohluleka ukuthi ibulale yena uPutin. And uzohamba kuNomaswazi utshela uNkunzi ukuthi kunesigebengu okuthiwa uPutin. And uNkunzi uzothola ukuthi uPutin ilendoda esebenzisana naye ugabisile. Lapho uzoqala ke impela impi eserious yena uNkunzi naye uPutin. Naye ugabisile uzohamba ethola impela ukuthi hayibo umthambisi kanti uyelo uPutin indini ohlezi kukhulunywa ngaye. And then uzobe sethuka ke nogabisile because uNkunzi uzomtshela and uzoyibonela amakhamba isikhathi ukuthi lo muntu udangerous. So bengifuna update ngama teaser ngawo October ngizophinde futhi ngibuye namanye ama teaser ngutshela hlahle yini okumele uyilindele khona phana kuZalo. Ungakhohlwa nje ukuthi like le video engithi nje danke ngiyabonga.